Siyaphila. Sithi asizwe nje umama ukuthi yini umsebenzi awenzayo nokuthi utholakala kuphi nokuthi ngokuxhumana noma ikhona inamba yocingo esishiyela yona ukuba nomsifiso umhlaba. Umama useXhobo mama kunendawo Xobo. NgaseMaratha. Emakholweni. Okay. Hayi siyabonga kakhulu. Sanibona ma? Yebo. Siyaphila. Shuthi uyathenga ubhasikidi noma ungayi emakethe? Okay, sicela ukubuza uma umsebenzi wakhe. Umama ubani utholakala kuphi umsebenzi awenzayo emuva? Ntombenhle ngowamthethwa ngakha ubuhlalu ngakha imbenge obhasikidi labo 150 ngisolundi lapha engikhona ehlabeni. Indawo esehlabeni? Yebo. Okay. Konje uthi ubhasikidi umsebenzi wawo sike senzeni? Lapha ukuthi umuntu afakele umamezala ukudla okumnandi ukuze umamezala amthande. Imbenge lena eyokumboza utshwala. Oh yona lethu imbenge yomile. Yebo. Isigoqozo lesi sokugoqoza utshwala. Isikhetho lesi sokuthi kwengule okuphezulu okudoti. Okay. Lokhu ke isiqoko lesi oyihlobisa ngaso. Ubhasikidi lona uma uye emsebenzini ufake kuwo kuze nje uma uvula abantu bebona ukuthi hayi uphethe into emnandi. Okay. Uqoko lolu. Yes. Olokuthi uma ubeka ukudla emsamo kubantu abadala ubeke uvale umthetho wesiZulu uthi ukudla kuvale. Ungakubeki ukudla ukuvula. Yes. Yebo. Okay, kuze kungangeni ubuthi. Kungangeni udoti namaphela. Okay. Yebo. Siyabonga kakhulu. Umama utholakala inamba yocingo noma Facebook noma YouTube noma TikTok? Hayi inamba yocingo. Inamba yocingo. Okay. Umama ngayifaka nje inamba yocingo. 071 osisibenza ini umsebenzi abawenzayo batholakala kuphi ama-page mhlawumbe abe nawo athini ama-page abo? Page la ka-Instagram Mutando. Any page imisebenzi mhlawumbe niyifaka khona bayibone online? Facebook no-Instagram. Okay. Ibizwa ngani? Instagram Mutando Yenkosi. Facebook Mutando Somali. Okay. Nitholakala kuphi nendawo umasipala mhlawumbe? SeThekwini. Noma kulithe? Isiphini. Akomlazi? Yes. Okay. Hayi ngiyabonakala ukuthi niphuma eSouth Coast. No muhle umsebenzi. Ngicomfortable. Nginganenzi nigcine senihleli. Akusi